Ngenzeka ukuthi ngethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofuneka khona le video kami ngumsizi aka inkosi yokwakhe. Mina uma kuqala ngala kule channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzowathola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Uma inenhle hlongwane ogqoke-ke o-red ubenza umatric udutshulwe-ke u-driver obefuna ukudlula ngesikhathi-ke kuba bhikishi washona, kanti ujabulile mhluzi ofake ipeni ephaketheni naye ubenza umatric yena-ke namanye amantombazane afunda nayo baxabanile-ke balwa-ke bebaningi-ke bengama-group awu-2. Ujabulile-ke ugwaze washona-ke kuleyo mpi wey'ngane zakwethu, kanti-ke omunye umngane wakhe abefunda naye kwembula kwembeswa esibhedlela naye-ke ogwaziwe. Zibuya-ke zanda-ke izigameko zokubulawa-ke kwabafundi-ke ey'ndaweni ey'ningi ey'hlukahlukene, kanti kusanda futhi kubulawa komunye umfundi ka-grade 10 ophume-ke kube ebusuku umuntu-ke obengaphandle watholakala-ke ekuseni esebulewe washiywa-ke esikoleni abefunda kuso wey'ngane zakwethu. Kuthanda ukuthi-ke kushube kakhulu ey'ndaweni ey'ningi-ke ey'hlukahlukene. Iy'gameko-ke zokubulawa kwabafundi zilokhu y'qhubeke njalo-ke ngokwanda wey'ngane zakwethu. Mina ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba.